Beautiful people, hello, Sanibonani, Ninjani, Siyanibingelela. Thank you so much for joining us, and thank you to those of you okade benathi kulo live ekade ngikwenza manje ngisathi ngiyaxolisa. Bese ngithi ngiyayipostpone ishow ngithi ngiyachaza ukuthi ngiyaxolisa ukuthi sinama-technical problems sizobuye siyenze kanti udokotela uzomane athi akahlulwa into engakhulumi yena. Wamane wayifixa yonke leyo nto yafikseka. Unjani kodwa dokotela? Kunjani ukuba uprofessor? Maye sesizokubiza ngo-Dr. Professor. I've got too many questions. Hayi, akufunakali ukuthi ngithi ngiyakhula ngithi sengino-15 ungibuyisele phansi ukuthi ngina-10. Akufunakali lokho. Kufunakala manje ngikhulu nomphela ngabe ngisabuyele emuva. Akujwayeleke nje ukuthi hayi kodokotela angisatholwa nangephutha. Professor. Yebo, sengingene kwelinye izinga engilihloniphayo nengilithandayo. Ngiyacela ukuthi abantu bazi namhlanje ukuthi ubaba uMnguni umthandi wabantu usewuprofessor kule ndima le yakwezomoya nezokusiza. Manje ngibona kusabhala uDr. Mnguni la ingeke asilungise. Cha, akulungiswa impela nje ngoba sengilungisile ngiyabona ukuthi ngizoyiqhatha nawe phela mekusabhala uDr. kanjani nje. Kanjani nje ngoba inhlawulo yakhona inzima kakhulu ingaka. Imali enkulu ukwehliswa nje. Ukwehlisa isikhundla nje sami ngesibekwe phansi hayi kuyinkomo enkulu ehamba ngeenyawo. Abe bazoyibuza ukuthi hayibo udokotela kanti akekho yini mkhulu kunoprofessor bese ngiyabakhumbuza ukuthi odokotela bafundiswa woprofessor. Ukuze ube udokotela nje fanele udlule esandleni saprofessor. Kunjalo. Kunjalo esandleni sadokotela ukuze abe uprofessor. Yebo. Ngizwa kahle. Dr. Mnguni ngoba ngiyazi uzobe usungihleka la. Amagoda ami lawo ngicela kungabikho umuntu ozoba nenkinga nawo. Bayawabancoma abelungu bami. Angazi ngathi usungene ngamafoni amabili. Usangezwa kahle? Seku-right manje. Okay. Bayawancoma abelungu bami amagoda ami bathi this is beautiful. So angifuni umuntu ozolokhu eba nenkinga la ezongikhulumela into engingayazi. Magoda ami lawa anconywa abelungu base-England bathi nje I've never seen something so creative. So ngicela nje nobe kunenkinga yamagoda ami aphume nje kumina aphume egodeni lami. Silana singento ya professor anconywa woprofessor lamagoda lawo. Awu asezingeni elikhulu kabi mahle kakhulu futhi ke akekho okenza nje anje. Mina ekhaya ngiyadelela ngizobe senithi ngathi impukane ekhanda ngathi angazi kwasha kwacima. Abelungu bami bayawancoma amagoda ami. So phumani kumina. Cha nami ngiyakuncompe mahle. Ngiyabonga professor. Ngicela sibachazele emakhaya ukuthi udokotela uprofessor kanjani ngoba thina phela sazi ukuthi udokotela nje usichazela ngeinto zesiZulu umelaphi wendabuko. Wasephinde futhi sesimbona udokotela usegqoka amajazi udokotela. Hayibo, masivakasha udokotela i-room divide igcwele izitifiketi zo-professorship. Into engayona ngisho kabani. Even abaholi omongameli abanazo lesi. Ngala nje udokotela asichazele ukuze singaze sikhuluma izitori ezirong ukuthi hayibo sesithi professor sekwenze njani. Yebo. Kuthiwa ke indlela ibuzwa kwabaphambili. Kubalekile ukuthi uma ukuze ube nolwazi kumele waziswe. Ukuze ufunde kumele ufundiswe. Manje la sikhuluma ngokuthi njengoba ngumuntu oyithandazelayo nomuntu oyilaphela abantu nomuntu nje wakwaZulu osewuzulu phaca kwenziwa yini ukuthi ngingene kulesi sigaba. Kahle kahle lesi sigaba ngizosichaza
ukuthi singena kanjani. Mina ngafunda isikole kahle kakhulu nje, ingqondo iyinhle. Ngaqala ngafunda ngithe mase ngifika kwa standard 6, angazi manje sebethi ugrade bani, kodwa thina sasithi standard 6. Ila khona ila khona ke okwaqala khona ukuhlukumezeka komqondo wami. Umqondo wangabe usasebenza esikoleni lapha kusukela ngisemabangeni aphansi ngize ngifike ka 6 bengiphuma top 10. Ngiyakhumbula nje ngisuka kwa second year ngiya ka 1 ngaphuma number 1 ngabahlula bonke. Kukhona uB no C no A. Bengisazobuza ngithi nani bangaka eklasini ngoba khona owakwathi waphuma number 1 mase sithola wayeyedwa vele eklasini. Number 1 nje nibangaka eklasini? Sasibaningi kakhulu. Bengicela ukungena ku Khosi FM manje 5 minutes ngizobe ngibuyele. Ngizobuya kunena manje. Okay, so sizokulinda la. Okay. Sorry guys, njoba nazi ukuthi udokotela unokuya kwi-Khosi FM ayokwenza ilokhuzana special sakhe khona njalo uma sikwishow. Njoba siqale late ke kusho ukuthi kuqondane kabi, kodwa ke ayikho inkinga, sizomlinda. Bakhona professors nabo la. Ave nidelela guys, imani kuthiwa amagoda ami ngathi Miyane, emiyane engakini njena, kodwa Nkosi yami anginandaba noma ningangihleka. Abelungu bayanginqoma, abelungu bathi nje wow. Bathi how do you do this? Bathi you are so creative. Lapho ngisho ngathi uyazama ufuna ukuyokwenza something ke eEngland, khohlwa nje fanele ujime muthi uyoluka noma yini Snoopy. Sengiyela ukuthi vele siku lockdown. iSnoopy nje mhlambe su1000 rand, khohlwa nje. So amagoda ami nje nizoze niwathande nabangawathandi. Bathi iy'nwele zami seyikhulile. I'm very happy ukuthi iy'nwele zami seyikhulile. Awuthi angazi noma nginixoxele yini le ndaba noma nginganixoxela, awuthi nginitshele kodwa. When I was doing ngigunda iy'nwele ke phela nami ngangifuna ukufana noZozibini. Ngithi nje nami ngifuna ukuba ilokhuzana. Ngifuna ukuba seyintweni. Imani nginibhekele lesithombe. Siphi kambe? Nginike nje 2 minutes. Ngithi nje nami ngizoba njengoZozibini. Enze njani manje? Okay, I'm just uploading. Ngifuna ukunivezela le ithombe. Nambe ifakwa kanjani? Nibone inkinga esibhekene nayo kulamazwe esihleli kuwona. Nibone ukuthi ukugcilazeka esibhekene nakho kunjani. I'm almost done. Naso-ke. Okay ke. Ngihambe-ke phela nami ngithi ngiyoluka. No ngangiyogunda. Ngithi ngafika nesithombe saSozibini, niyamazi ke nonke, I don't need to look for her photo. Ngamtshengisa umlungu ngathi ngicela angigunde ngifane nalo sisi. Nayi ikhathi engabuya nayo. Ngabuya nginjena-ke ngibuya ukogunda. Ngaphuma esaluni ngidinwe. Lapho bethi nje abelungu, this is beautiful. Yazi ngaze ba-convinced nami kancane.
Angathi mengifika ngathi mina ayikho lento wathi bengigundwa ngebhodlela noma bengigundwa ngazi ngembazo. Ngicela ukunitshengisa futhi. Buka na ikhathi yami yazozibindi. Kwathiwa nje you look stunning. Ngamane ngathi abayigunde zonke okungcono zasala zaba njena-ke. Kodwa nje the plan was. But ke at least manje we are here. Yabo sekuyalukeka namagoda, we are here now. Kuya-improveka. Lapho ngicela nibuze ukuthi ngakhokha malini ngaleya khathi. Ukwenza leya khathi it was £50. U-£50 at that time I think ipound lalu 22 rand. So it was about 1,200 rand. Bangikunda belungu. So amagoda ami-ke I think sesine-understanding ukuthi why I'm doing my own godas. Because andisaba-trust, andiba-trustishi. Uthi asiyolanda ushintshe, futhi ulanda usune-interest. Yes guys, bayabe niyangidabukela sisosizi nizusizi la manje nina niyangihleka. Hayi ikhathi yami bakithi. Hayi bangishaye enye into yekhathi. Bangishaye. Guys, ngicela nisubscribe kwi-channel yami uThenjiwe Unplugged. I'm looking for subscribers. Yep. I will do a video about that's why I'm doing Thenjiwe subscribers so I can show you the behind the scenes. Ngibona nibone nokuthi yabo nje le it's nice ukudlala kwelinye izwe, it's nice kukhona ama opportunities angekho ekhaya. But most of the things are just overrated. Khona into ebiza lento engabalekile. I'll take you shopping with me. Ngintshengisa ukuthi sikhokha malini for impuphu. Futhi bakujwayela kabi. Our professor is back. Let us go back to ilokhuzana yethu edu professor. Professor, good to have you back. Bayangihleka la ngathi ngibatshengisa ikhathi yami engayigundo umlungu bayangihleka. Awuthi ngikuze bese ngiyabuza ukuthi wena uyibona ihlekisa yini le khathi yami? Bathi angiyolanda ushintsho. Hayi, isezingeni losomahlaya. Ikahle kakhulu. Ungalokothi ulanda ushintsho. Isezingeni losomahlaya. Nekubhekakala ukuthi wena ungaphi. Ufuna kubhekakala ukuthi wena ungakuphi lapho. Eish. Neze. Nangu uyabona ke naba abantu engikhuluma ngabo banganankinga ne-haircut yami. Hayi niyayihleka. Let's go as continue professor waphuma number 1 esikoleni. Sisakhuluma indaba ezimnandi nje kwase shuthi ke ngalesikhathi ngiphasa kanjalo kwaba mnandi nje kakhulu futhi ke nganginesiphiwanyana sokuthi ey'ntweni lezi zama culture kwakwaziwa ukuthi ngimile kufanele ngi-organize singene ngapha indlamu singene ngapha ukucothoza izinto nje lezi zesintu bengikude kakhulu kuzona ngiyithanda ngagcina sengixhumana nothisha uma kunezinto ezoba khona bengitshela ukuthi sokwenza 1 no 2 no 3 umi kanjani ngithi hayi akunankinga kwafunakala ukuthi kufonywe into okuthiwa i-choral music esikoleni abayazi mina ngiyazi mina ngathi naye mina ngalekelela la kwahamba kwathiwa kufonye futhi uZayoni esikoleni kwathiwa umngulu ukhona uGumede hayi bangilanda futhi ngathi mina ngawushaya uZayoni bakhona izingane esisonda nazo la ekhaya nezinye ezisonda kamamandla seceleni esifunda nazo sonke qoqa izingane zaduma zasha manje akithi makiwa ke kulento kuthiwa ama-culture kusekuhlangene zonke izikole
ngaqala ke manje ukuxhumana nothisha saxoxa sazwana sigcine manje makuthi kunezinto ezihlelwayo khona uthisha engihamba naye sabe siyakhuluma ngivele ngibuze mina ukuthi hey mawuthisha ngempela wenza kanjani ethi kusekude ungabuza kanjalo so kudingeke manje ukuthi kodwa ngithokozele ukuthi hayi kwenzeka kanjani bese kuba ukuthi ke senginolwazi ke lokuthi uma uthisha wenza njani sengiyazi vele yangena lento ekhanda kwaphila nje ukuthi hayi mina bangiqeda ngizoba uthisha so ke sayiqala lapho ke indaba yami ngoba sinokuxhumana ngaze ngashintsha isikole ngaya kwesinye vele kunalento kuthiwa yi-farewell ngapha ngakithi isaphakanyiswa ukuthi ingane mayiqeda u5 nje kwenza umcimbi farewell ziyahamba ziya kwi-high school kube ngathi impela nje hayi standard 10 lo kube kuhle kufaka amasuthu so thisha ke laba bangale base bekhetha futhi ukuthi ke mina isikole sengisitholile nginga-apply ngoba kwaka-apply isikole sositholile akanti manje bafuna lento engiyaziyo ngiyoyenza lapha mangifika laphana hayi kwabheda-ke manje esikoleni mase kufundwa hayi mina angisezwa ngiyabuka nje kodwa ngizwe and lento mangiyibukisisa lento ivele kwehla inyembezi la phathwe ikhanda la mhlawumbe ngothi ngifika ngo7 esikoleni noma ngo1 7 uthandazo kuqedwe so lesingene nje eklasini mina sengilela kufundwe ngilele nje ngiyovuswa omunye athamba ekhaya uyolala ubuye kusasa so right ufike ekhaya abukho ubuthongo abusekho kodwa bangaqala ngingena esikoleni ayikho ngiqhubeke kuthe kujika lapho ke manje indaba yaba seyinyaweni ke manje wawufaka induku ngoba kwakushaya kangaka nje ngeyikhathi zethu wawufa induku ngangifa impela nje lapho ke ngangifa baze bayeka futhi ngoba kwangingathi mhlambe angilali ebusuku mhlambe khona into engizenze ebusuku ngibuye ngizobambeka esikoleni kwagcina ke sekwephoqele ukuthi inyawo sezizinde zidlula izicathulo high school ke kwakunomthetho nje ukuthi awuhambi ngenyawo kufanele uma high school ufake isicathulo mina sigqokeki isicathulo kufanele ngesikoleni isicathulo asigqokeki kwaphoqeleka manje ukuthi kuyiwe ekhaya elikhulu kuyokhulunywa ke emsamo phandle kuphahlwe ukusho ukuthi hayi inkinga ingane kanje ngesimo ke sokuthi ngizalwa esithenjini izinto ezinye zibuye zingalandeleki ngendlela kwaphoqeleka manje ukuthi ke angiyeke esikoleni ngoba ngase ngilwa ke nasesikoleni senginenhliziyo encane senginolaka sengilwa sekuba nje mhlambe kuphuma isikole nje hayi mina ngizolwa uma wabona ukuthi hayi engathi ikho inkulu inkinga la ngoba ngase sengigwazeka nami ngapha ngiyagwaza ngapha nami ngiyagwazwa so kwacaca abanye ukuthi hayi ayisekho lento ngaphuma ke esikoleni kanjalo ngayofunda kwesinye esangasekhaya futhi ngoba lento engikhuluma ngayo eyaseMangoza ngenxa yodlame sasihlala empangeni sasuka ngenxa yodlame empangeni saya eMangoza zaqala ke izinto ukubheda uma sengibuyela lapha ngazohlala kuleli khaya elidala elasempangeni ngafunda futhi khona eNgwelezane so hayi khona ke ngafunda yangibamba kakhulu ke lento ke manje kwaphela ke manje ukuthi indaba iseMangoza nala kwafana ngiyaxolisa ke ukulanda imlando bekezela nje ukufika lapha ekuthenini yini indaba ngigcine ngingena kulesi simo isizathu sithi idlozi ilona elalingafuni ngihambe le ndlela yokufunda nokuthi ngisebenze ngale ndlela engithanda ngayo ngoba ngalesikhathi sengisempangeni ngayeka ukufunda
ngavele ngaqonda nje ekhaya ngasho ubaba kwayesatshwa eyinkosi ungakhulumi indaba ukuthi awusasifuna isikole ufunda usonta ngenkani ufunda ngenkani 2 esontweni uzoya ngenkani esikoleni uzoya ngenkani uthanda ungathandi kuphela nje lokho okwakwenziwa ekhaya sihlonipha sisaba kodwa ngakwazi ukumtshela ukuthi hayi isikole siyangihlula ngalesi sizathu nasizathu ngibona ukuthi angiyeke ngoba sengibona ukuthi nezingane ezingilamayo sesizofunda iklasi elilodwa yonke le nto ngathi ngiyayeka futhi izathu nazi ngoba zayibonakala-ke kwase kuthiwa ngangiyeke-ke isikole ngasiyeka kanjalo-ke isikole ngavele ngangena efemini engezansi khona la ekhona nje noma isiyaphela kodwa yayinkulu isikhathi kuthiwa impange nemilingi iyona nenye inkampani ekhanda insimbi khona lapha empangeni ngasekhaya eduze kwaseqala kabusha iqala kabusha nayo inkampani ekhanda insimbi lapha eduzane kuzoba yile ekhanda impuphu waphoqeleka ukuthi lezi nkampani mayifika kufuneka abantu abazongena awu yithi laba sangena sasebenza nje kahle kakhulu kwamnandi ngathandwa emsebenzini ukuhlakanipha nganikezwe isikhundla supervisor mina yibe ngizosupervise abantu la khuluma isifana ngalo namabhunu kumanzi phansi ngempela kuyalayishwa laba amalokhuzana ama-truck empuphu ahambela into i-KZN yonke yimi ngazi ukuthi indaweni ethile abanakudla omama bey'tokofela bafonela mina yonke into balungisela ama-order hayi kwashintsha ukukhuluma futhi sangazwana futhi nabelungu sesifuna ukulwa manje sengivele ngibe nolaka nje ngibe namandla ongaziwabona asisezwani namabhunu sengibuye ngwatshela ukuthi namabhunu yonke lento hayi kwabonakala ukuthi ayikho into yami manje la okwenza ukuthi-ke ngibone ukuthi angiyeke-ke angisakwazi ukuhamba ngapha ngezansi nangapha ngenhla sengivele ngifike emsebenzini ngihlale phansi akusasebenzeki and angisafuni nokuyeka futhi ukusebenza ngibuka isimo sami ukuthi asikho right ekhaya bathembe mina laba abazalwa uma bonke iy'ngane zikama zonke zithembe mina ukuthi mina engizozinakekela ngayo yonke indlela hayi kodwa kwabheda ngabona ukuthi nakhona ngiyeke ngizofa ayisekude ngisebenza ngiyanjalo esibhedlela ngiyanjalo kodokotela cha ukunqamulela-ke kwahanjwa kwabhekwa ukuthi yini le kangaka hayi kwakhuluma nje umuntu omdala ukuthi hayi lo mntwana unemoya azalwa nayo unedlozi lifuna asebenze ngabantu kuphela kumeke wavuma lokho uzophila nangampela-ke ngavele-ke wafika lo muntu wayibone leyo nto wangenzela wangikhulekisa hayi wathi angivumi ngibuka indaba yasekhaya le esikhule ngayo ngithi hayi ngizophila le mpilo ngeke hayi wathi lo ukuze uphile vuma cha-ke ngavuma-ke ngathi hayi ngiyavuma ngavuma ngenkukhu bangenzele amasiko akhona okuvuma yaqala-ke into yami-ke lapho ngalala 2 days suku lesithathu nabo abantu sebezocela ukuthandazela imithi engakayazi ufuna ukuthandazelwa bayazi ukuthi angisebenzi and bayangazi vele nginesiphiwo nasesontweni hhayi-ke ngibakhulekisa abantu-ke ngibakhulekisa abantu belulama abantu qale manje kusukuma ngilele kufika izwi ebona lo muntu ade umkhulekisa yebo mebuyela ndiyiwasho lesibili hambe ufuna ukuthi nokuthi ukuhlanganise kube kanje umnike kuzoba kanje nangampela kwenzeke kanjalo hawu qala manje indaba kwangena imbuzi qala-ke kwakhokhwa nangey'nkukhu kwangena iy'nkukhu akanayo imali nazi iy'nkukhu hawu kwakhona enye insizwa angiyikhohlwa namanje eyayenza umshwarensi waka-Old Mutual ifuna abantu ayayenzela ayikhulekisa yawina ukuthi ithola i-voucher ukuthi izoya phesheya ngoba idayise kakhulu yangithengela imoto kwakuthiwa iScallion, iNissan Scallion. Hayibo. Iyazongipha nje ukuqala kwami ukugibela imoto ngayiphiwa ileyo nsizwa leyo. Awunazo iwasho zama-subscriber Nkosi yami bake ba-subscribe la kumina.
Awungizamele ngesibalo sama-subscriber bayeke ukuhlala ku-Facebook bazo-subscribe naku-YouTube bakithi. Cha, Ungangishayeli isibalo sama-subscriber nje. hhayi-ke uzosithola-ke ithiwa sama-subscribers. Ngidinga sona kuphela. Uyabona futhi ngiyayibona into owayilokhuza owayiyekela empangeni. Guys, kunzima ukuxabana nomlungu. Uyazi kahle into ofuna ukuyisho kodwa wazi uzoyibeka uthini ngesiNgisi. Yebo. Ugcine wena ngaphakathi. Kunzima ukuxabana nomlungu. Ngcono uxabana nomuntu wakini usho yonke into ubhodle uze ukuthi ngimtshelile. Umlungu lo ngaha kodwa awukwazi ukumtshela. Yebo, akuthengele imoto kwase. Hhayi-ke kwacaca manje ukuthi umsebenzi uyadlondlobala. Sengibhizi-ke manje ngampela-ke manje sengibhizi. Lapha bengisebenza kodwa imali ayi bengayiphethe imali. Beyifika imali sasihola u-160 ngoLesihlanu. Singena ngo-6:30 siphume ngo-4:30. Uma kuyi-overtime singena ngo-6:30 siphume ngo-10. U-R50 i-overtime. Siqala ngo-4:30 siphume ngo-10. Sizodiliza irayisi elisuke lisuka eMtateni eThekwini. Mhlawumbe ama-container awu-2 sizowadiliza siwu-4 anama-50 kg ama-rice awu-600. So kufunekala senze sure ukuthi siyawashaya siyawaqeda ekuseni kuyavulwa asemi ngomumo. U-highest lapho uwodwa yonke into izwe ekhanda ukuze ihlale kumapharethe. So-ke laphana-ke hhayi imali angiyibonanga ngenkamba manga. Kodwa ngathi uma sengivuma ukusebenza ngaqala-ke manje ukubona imali. Ukuhlola kusewu-R10. Ukuhlola R10 ukuhlola. Ukusebenza umuntu 150, ukubethela umuzi 500. Yabona imali yayisephansi kakhulu. Kodwa ngaqala lapho kwasebenzeka ubizo-ke lwasho ubizo ukuthi lukhona lukhulu. Ngagcina sengithenga-ke manje umuzi. Lo muzi lo ngawuthenga khona lapha ngasekhaya kwakuthiwa ikaPhumqashe lowo muzi lo igama lakhona. Ngezimo-ke esase zikhona kwakheka lo muzi lo kwathiwa ikaPhumqashe ngahlala kuwo-ke. Ngaqhubeka nobizo lwami kwawukuthi-ke senginenkinga manje yezitha. Ngithi ngihlezi khona hhayi nabo abantu bazongibulala ngesibhamu. Bafuna ngesibhamu bangene kodwa bengangiboni ngikhona. Kokunye uma bezofika kumane ngiphathwe yisisu esimangalisayo ngiphume ngizama ukunakisa esengiphethe sengiphathe kakhulu. Bayangifuna ngaso sikhathi bese beyaphuma-ke behambe siphele isisu ngibuyele endlini. Mabethi bangijuma ngo-3 ekuseni bethola ukuthi sengiphandle sesibuye sibuya babeseduze. Manje ngiphume emakhaya-ke izindlu zangasese ziba ngaphandle. So funeka ngiphume ngidwebe ngile besale befika futhi bethola ngikho. Hhayi ngizokusho ngesiZulu nje lokho ngeke ngikwazi nokukuhloniphisa ukuthi fanele uwahloniphe amasimba. Akusize ekufeni, akusindise impilo yakho. Cha, akithi-ke leya nto yayichaza wona umkhokha ukuthi-ke kunomkhokha ozayo. And then-ke ngagcina-ke sengibona ukuthi angisuke-ke laphana ngashiya kanjalo umuzi lowo. Ngabuya-ke ngeze eThekwini ngeza eStenga. Ngeze eStenga ngahlala eStenga nakhona. eStenga ngangihlala nje eplazini lomlungu. Ngangihlala eNkopolo eStenga. Ikhona insizwa eyayumngani wami engangihlala nayo. Ngazi izimo zokuthi kwangasekuhle kahle emuva. Ngahlala lapho-ke nale ndoda saqala sathandaza sasungula ibandla. Sakukhonza kakhulu lapha
ngabona mina ukuthi ngathi nje sineyiphiwo sobabili ngoba kuze sakhe ibandla ngiyasuka mina la wena sala ngizolakha kwenye indawo ngahamba ngeza la eNanda la eMawoti ngahlala khona ngo-2007 hlala khona eMawoti eNanda kwawukuthi ke ngathi ngifika nje ngahlala isonto elilodwa ngifika ngosuku lika-7 ngamisa isiguqo kwathandazwa kanjalo ngawumuntu ke osezinza ngapha eNanda ngaqala ibandla khona ngasebenza lesi sikhwama ngisiphethe angihlukani naso sela eduze ngiyasonta ngapha ngiyasiza nangemithi ngiyasonta ngapha ngiyasiza nangemithi kwahamba kwakhona insizwa eyafika nayo kimi yathi ndoda abantu badinga ulwazi eSouth Africa ngendlela owenza ngayo izinto siyafisa ukuthi ake ufike emsakazweni uzokhuluma ngalezi zinto zesintu umuntu wesithathu owaqala ukukhuluma ngalezi zinto yimi kodwa babe khona oCredo Muthwa akakade bayiqala le ndima yokukhuluma yokuphumela obala ngobunyanga wayekhona uSazi Mhlongo wayengena kathi nje kancane makunento ekhona edinga umelaphi kuzoba umkhizi uVVO naye engene ethi kancane so mina ngayiqala lento ngayiqala nje ukuthi njalo ngolesibili ngisemsakazweni ngiyakhuluma nabantu ukuthi into ethile enzeka kanje into ethile enzeka kanje into ethile enzeka kanje ukuze mhlambe bonke abantu baqale bathi kuphumela obala emaredweni ukuthi bakhuluma bazi inyanga lento yaqala ngokuzwa mina ngikhuluma lapha ezweni lomzansi baqala abantu ukubotha nami nginyanga ngakhuluma eredweni ngoba nami umnguni uyakhuluma so ilapho ke ubizo lwami olwaqala ke ukuthi ludlondlobale ngoba kunomndeni owangilalela eredweni ngichaza ngamanzi amnyama nephehlelo ukuthi leyo nto yenzeka kanjani mhlawumbe umlali ohamba nathi la kuThenjwe TV nowasubscribe kuthina mengabuyela emumva ikhona leyo show sike sayenza ekhuluma ngamanzi amnyama so kwakhona umndeni ke owahlakazeka ngawa amanzi beza la ekhaya bazohlala phansi ukuthi bafuna ukuhlangana bebe umndeni belungise lento hayi ke bangithola ke nangampela bangangithemba ke mabexoxa sekumnandi babethi mhlawumbe ngikwerekwere elidayisa obhavu ngokwesimo sebala babona ukuthi hayi ngeke lo muntu lo kodwa manje mase sekuxoxwa sekuhleli phansi sokukhulunywa babona ukuthi hayi uye lo muntu lo and ayishoyo siyayizwa bangithatha ke bangihambisa ke bahlangana ke bonke ngicabanga ukuthi babela ko 200 umndeni yonke ihlangene yonke kuzolungiswa lento ngabalungisela ngaqala ukubasebenza ngo6 kwazoshaya u9 ekseni ngibenzela lento emva kalokho yavele yachuma into yabo yalunga kanti lapho phakathi ngisebenza abantu abawo professor abanye ochancellor angazi bavele babuya ke laba bantu bathi ke cha ndamadoda sifuna ukwenza ukuhlolisisa ngoba awufanele kuba inyanga kuphele kanjalo wena udokotela straight kodwa sifuna ukwenza lokho kube semthethweni ngokwesikole nangokwenhlangano uhlonishwe bangenzisa ke izinto ezithile kwabanye abantu befuna ukucheck ukuthi leyanda kuqondananga yini okuyenzeke welaphe kulunga kanti kuqondene omunye umlaphi umuntu kanti idlozi lakhe bese vele lifuna nje ukuthi kancane nje kulunge
ukhukhumale kanti cha kuqondene beze bonke abantu kuwe bayathola ukuthi ayisenzeki leya nto kwaqondana. So ngabenzela-ke izinto-ke nabathile hhayi baphase ukuthi engeke lo muntu ufanele kodokotela. Banquma usuku beza-ke la ekhaya-ke bazokunikeza iy'ncwadi zobudokotela ukuthi-ke bakunikeza-ke ubudokotela baqeda lapho bazongigqokisa ijazi-ke leli-ke elibomvu lobudokotela kwagcwala egcekeni bazonginikeza kwasuka uprofesa wazongigcoba ukuthi ubudokotela. Nazi-ke iy'ncwadi zokuthi umuntu methwasa kuwe uyambhalela le ncwadi, umuntu no-3 days elovile uyamenzela le ncwadi. Esibhedlela uma kuthi kunesiguli sakho esesingena esibhedlela ngoba siphelelwe amandla siyodinga idrip kuphela uyakwazi ukuya ngaleli khadi ukhiphe leli khadi nale ncwadi. Udokotela wesintu kufuneka ukwenze lokho uhloliwe. Cha-ke kwahamba kanjalo. Kwase kuba yilento-ke ukuthi ukusuka kwami ezweni lomzansi ngabe senginyukela esiteshini esikhulu okuthiwa Ukhozi FM, lapho khona engafike ngaqhubeka futhi nokwenza lo msebenzi wami wokuchaza izinto. Umhlaba wonke uzwa ngachaza iminyaka iwu-8 cathi le ngiwuphethe manje uka-8 mangaphazami ngisokhozini ngichazela abantu ngimenywe kumashow ahlukahlukene khona lapha ngimenywe ngapha Lusothandweni Ukhozi, ngapha Akulalwa ngikhona ngapha Sithakela Isizwe ngapha Itende Lomcimbi kube ney'khathi la engingena khona ngikhulume nabantu. Kwaze kwababala-ke kwawukuthi sengingapha futhi kuSithenjiwe comedian nakhona futhi ngichaza into efanayo. Kwaba nabantu-ke abathi ngeke lo uSithenjiwe manje uchaza izinto ngapha Ukhozini siyamuzwa. Cha, ake silandele ukuthi le ndoda yindaba ibe kanje, lezi zinto iy'thathaphi ngoba bayangena siyabezwa bayangena kuma social media siyabezwa, kodwa le ndoda ihlukile. Ake siyilandele ey'nkulumeni zayo zonke sibone ukuthi lo muntu ngeke yini abe uprofesa lo muntu lo ngendlela achaza ngayo. Kwami kwatholakala-ke ukuthi cha nguprofesa nje bakwethu ngokokuzalwa nangokwesiphiwo nangokwendlela uNkulunkulu angipha ngayo. Angikwazi ukufunda yonke into isukela ekhanda ngaso sonke isikhathi. Nanini uma ufikile uyifuna uyithola njengoba injalo. Cha, kwahlala-ke uchansela bahlangana bathumela uJB Mkhize okuyena osesikhundleni esithile lapha kulesiya sikole. Beza-ke bazokwenza ucwaningo yonke indaba bayihlela. Cha, kwaphoqeleka ukuthi-ke angiphume-ke lapha ngikhule ngoba u-2014 ngangigqokiswa-ke ubudokotela njengoba ku-2020 manje sebethi cha angishintshe-ke manje ngingene la ekubeni khona uprofesa, nanokuthi-ke yini engiyifisayo njengoprofesa, yini engifanele. Ngathi mina cha ngifanelwe ukuthi ngenze iy'ncwadi and lento usisi wake wayiprofetha ukuthi kubalulekile ukuthi izinto engisuke ngikhuluma ngazo Sorry guys, angazi sifeziswe yini. Angithi ngimlokhuza udokotela abuye. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe iy'ndaba zama-inthanethi nani. Kodwa uyabona ukuthi udokotela is proof ukuthi ulalela isiphiwo sakho. Wonke umuntu mina ngiyakholelwa ukuthi wazalwa efumbethe, wazalwa enesiphiwo sakhe.
So if you follow isiphiwo sakho, you follow your own calling, life will make all your dreams come true. Uyohlonipheka ngento oyenzayo. Ngisho ngathiwa into abantu abangayiboni iyinto esile emehlweni abo. Kodwa ngoba into yakho eyisiphiwo sakho ophiwe yona, uyoyibona, uyoyithola uhlonipheka ngayo. So nje kubalulekile ukuthi uma ungabe uzazi ukuthi unesiphiwo, une-calling, ungayilahli, uyilandele. That's very, very important, guys. That's very, very important. Silinde udokotela manje ukuthi abuye azosiqedela. And do you guys niyavuma ukuthi udokotela uyakudeserve ukuba uprofessor nokuba udokotela? Now, Doctor of Philosophy. Yebo dokotela, besithe ukunqamuka nje kancane kodwa-ke ngoba usubuyile ungaqhubeka, ngiyabonga. Oh, okay. Cha, bengisayibeka-ke leyo ukuthi uhambo lwami-ke lube kanjalo. Okuwukuthi ibandla esalisungula nale ndoda kwahamba ngo-2012. Kwacaca manje ukuthi hayi iy'nkuzi ey'mbili ngeke y'hlalelane esibayeni, ngoba manje nami vele ngiqhamuke ngebhasi ligcwele lithe nswi amakholwa, naye ngale kugcwele, gcina abazane sebenyukana. Manje kwabonakala ukuthi cha, angilwenzi uhlelo lokuthi ake ngilandele ubizo lwami, ngiphume ngiqale ibandla phansi. Ngase-ke kubuye emqondweni wami ukuthi konke lokhu okwenzeka kimi kuyisinqumo sikaNkulunkulu. Ngase ngibuyisa-ke ukuthi ibandla ngizolenza kanjalo ukuze lingabi lidala ukuthi isinqumo sikaNkulunkulu, alibuyele emumva kube i-Decision of Christ Ministries International. Lama kanjalo-ke ibandla 2012 laqaleka, lakhula-ke nokho. Noma-ke zikhona iy'vunguvungu ey'phazamisayo and zikhona izinto ey'buye zilwe nawe uma umholi, zifuna ukukukhipha endleleni, okudinga ukuthi-ke uncike ensikeni njengoSamson, okwathi sekuphela amandla, amafilisi semvalele, wancika ensikeni, wabiza umfana ukuthi akambambe amuse ngasensikeni, ukuze akwazi ukunqoba. Iyona nto-ke engasho ngithi lolu hambo lulapho. Kusho ngokwebandla, njengoba ngiwumuntu ophethe iy'khwama ngiphinde ngikhonzise, ngu-Archbishop ebandleni. Isikhundla engisiphethe ngu-Archbishop, nginabafundisi, nginabangameli engibaphethe ngaphansi kwaleli bandla engaliqala phansi. La ebunyangeni njengoba ngiwuprofessor, kusho ukuthi-ke nginazo iy'ngane esengiyilungisele umsebenzi wazo. Zikhona ezinye khona la ekhaya kumanje basikhuluma ezizolungiselwa izinto, okungukuthi-ke sengizokwenza uhlelo-ke lokumema-ke wonke umuntu, nabafowethu esinabo la, ngizolwenza uhlelo lokuthi ngikwenza ngokusemthethweni-ke ngokwasekhaya, ngoba la bengibiziwe siyokwenzela ehall elithile la besikhona. Sizokwenzela la ekhaya-ke ngokusemthethweni, ilokho engathi njengamanje ake ngigcine ngakho okukusho, okusele sesiyokubona ngomso. Siyakubongela kakhulu, imnandi into enjalo, imnandi. I'm sure nabanye bazogqugquzeleka ukuthi uma ungabe unesiphiwo usilandele, uyihloniphe into oyiphiwe. Let me check ukuthi sinawo yini mhlampe ama-questions akhona, kodwa nje engingakusho njengamanje ukuthi hayi cha, iyajabulisa isitori enjalo. Siyakubongela kakhulu. Khona insizwa ebibhalile la uthi ngiyibheke sesemnani ngama-message, uthi nje hhayi khona bandla naye wayey'tshela ukuthi owangari. Uthi hhayi cha, nami khona uthe khona ibala li-strong, nami ngangiy'tshela ukuthi udokotela uvela ngari.
Cha, lalela wesisi. Kunendawo okuthiwa isejozini. Ejozini kunendawo lapho okuthiwa isebhambanana. Uma ibhasi isuka eMangozi, ejozini kunamasosha a-check umjovo ola wale genge leya ngale. So uba lalo umjovo wabo. So uma unomjovo la uyabanjwa ufake evenini uphindiselele eMozambique noma uboshwe. So babegadwa kanjalo igenge yanga ngoba ngalezi ayikhathi yayeqa bese ke bayabanjwa. Le ndaba yemjovo iyona engidinayo nje noma kukhulunywa ngale vaccine uthi kade sasivaccinwa thina singatsheliwe. Sonke abase-South Africa sinesayini yethu nabaseMozambique banesayini yabo. Abanye nje kusuka kakhulu eMozambique babeyikhipha isandla. Umuntu ayincamela ukuyinqamula nje ingalo yonke ukuthi angabi nayo ukuze kungabonakali ukuthi wakuphi. Simakwa njengeyinkomo e-Afrika kodwa kusama-Africans bona kodwa bangena kunoma iliphi izwe. Kunjalo-ke angithi-ke njengoba uyibeka omunye ayishise ngiyawuphambanisa ula owabo ngoba wona owabo wawuba nocingo phakathi. Thina owethu ula uba la owethu. Ngifakazela leya nsizwa-ke eshoyo ukuthi umbala u-strong ukuthi hhayi u-strong impela Ndabezitha ngangiboshwa njalo mina makuthiwa kubhekwa abantu bangale ngakuvele etekisini nje kuvele kuthiwa wena ndoda down yehla phansi ebhasini yehla phansi kube ukuthi-ke sebeyawu-check-a-ke kuyima bewuthola ukuthi nanko bezwe futhi nokukhuluma ukuthi lo muntu into ayikhulumayo iqondile ngangabi nankinga ngivele nje ngixoxe ubona ukuthi so-ke elokudalwa-ke nalo leli bala angiboni ukuthi liyoke lisuke Nkosi yami selahlula. Okhanye indawo banabo odokotela bakwazi ukulisusa leli bala. Ukuthi wena professor azazi ukuthi sivela kude kanjani. Kwake ngingena amaphoyisa nje ebhasini anibuza imibuzo athi yini le sisho ngethini ukuthi indololwa nawe ezomgunzi ithi idolo lesandla babanje athi nengane yendoda nengane yomfazi. So baningi ababuzayo ukuthi nabo baneyinkinga ezikoleni abakwazi ukufunda abakwazi ukuconcentrate bayazela emsebenzini wonke lama signs obuwasho. Iyiphi i-advice ongabanika yona? Angithi angazi mhlambe uma bengaya ngale kwi-channel yami ikhona into engayisungula okuthiwa yilula leya nto leyana abekho abanayo mhlawumbe abayaziyo. Mina ngayakha leya nto ngosizi ngoba ngibona ukuthi kubuhlungu ungafundi. Yabona uma ungafundanga ngisho nesithunzi sakho nje siyawa phansi mase sefuna ucela ingane itshela umlungu ukuthi uzofunani noma ukuthi ufike ebhenki uzothini yonke into noma bathi uyathanda ukuthi leyo nto ayibe yimfihlo yakho kufanele ukuthi leyo nto leyo ibe khona omunye umuntu. Ngo-2016 eSoweto kwakunabelungu abahlela uhambo olubasa kwaCredo Mthwa eLokhuzeni kulo muzi wakhe olaphana eSoweto ey'kolweni zakhe beze khona bazi ukuthi yena ukhona. Ngokuhlela naye kwatholakala ukuthi usele kude akasekho lapha. Wawuyena uthatha ucingo walihloma kumina ukuthi Mngoni hamba uye eSoweto ekhaya esikoleni sami esidala uzofica abasebenzi ungene esigodlweni esithile kunabelungu abazoqhamuka phesheya ngesikhathi esithile bazoza lapho bofike bebuke yonke indawo yami bese beyahlolelwa la iqala khona-ke inkinga. Nangampela ngeza uCredo akazi ukuthi angikwazi ukukhuluma isiNgisi. Abelungu bafika sebetsheliwe ngami sefuneka ikhale manje kushaywa amathambo kuhlolwe
vele ke mina ngenhlanhla ngihlola ngamathambo. Abelungu bakholelwa emathanjini. Mawuzothandazela ibhodlela noma umisa amakhandlela abayizwa. Bafuna amathambo achaza wakhomba ukuthi malima kanje lisho ukuthi malima kanje lisho ukuthi safika lapha sangena bangena nga1 saba u2 sefune ngiqale manje ngishaya amathambo ngathi mina angikwazi ukukhuluma isingisi akube khona umuntu la akuzona bakwazi ukukhuluma isiZulu abakwazi nabo kodwa kufanele mina ngikhuluma isingisi yes mina bona bazame ngeke beze bezame kodwa mina kumele ngizame ukuthi ngenza njani uma sekutholakala umuntu wesithathu ozochaza sethi lona hayi ngeke lo uzokwazi indaba zami ngithi mina mtshele phela ukuthi inkinga mina ngikwazi ukuhlola angikwazi ukukhuluma isingisi ngiyathanda sibe sobabili kodwa ngikwazi ukukhuluma isingisi kwaphoqeleka manje ukuthi ke akukhulunywe ekhona lo celwayo ke weza ke wahlola wachaza ngahlola wachaza ngahlola thema sengiqedile ukuhlola babuya bonke bathi ke bafuna ukuthi ngizobalungisela izinto phesheya omunye uthi uzoqoqa abantu abanye abelungu bakubo abahluphekile ukuthi nanga umuntu ngoba into eyayitholakele kuye kwawukuthi unensila yala iqhamuka kanjani ingakho enalolu uthando lokufuna ukuza la kwatholakala ukuthi yini emenza kube njalo kwayinto enkulu kodwa ngesimo sokuthi abakwazi ukukhokhela abantu abawu2 beze ngale kuzofunakala manje ifeyile lento ngoba phela manje mina angisezi ngedwa kwacaca manje ukuthi ke ifeyila kanjalo ke into imali ababezoyikhipha bayinikeze mina abasakwazi ukuyinika mina ngendlela abathanda ngayo ngoba lo kufuneka naye akhokhelwe nami ngapha kumele ngikhokhelwe yagcina lento isifa kanjalo ke ngiqonda ukuthi ke lezi ingane ezinenkinga ngalendlela yokuthi azikhona ukubamba uma uthi ngabakhuthaza kanjani ngingathi mina abangayeki ukufunda ma umuntu enomzali akazame umzali ngoba khona abazali abayithanda izingane zabo abathi yini engingayenza ukuze ingane yami ibe right inhlanhla ke leyo ukhona umuntu uthola ukuthi ubanjwe isimo nasekhaya banendaba ngiye ngisho njalo mase ngampela sengixakekile ngithi uyabona kube ekhaya babe nginakile ngabe ngaba right ngabe ngafunda mhlawumbe ngasebenza yancenga imoya kwasho ukuthi sibaningi ngalolu hlobo akekho ngampela umuntu engamsola ngoba sibaningi ngicela ubacocela ngaki ngoba mengibatshela mina bazothi nginamanga ekhaya phela sisi mangaphazampela u68 uma ngesona u68 ungaba u58 kodwa nje ilapho abasemshadweni angithi asibabala abangaphandle sibala abasemshadweni kuphela hayi ke yabona masingabala abangaphandle abafika umkhulu engakaganwa hayi ke singaya kude kakhulu ngoba yabona njengamanje ngiyilunga lomndeni mina ngunamba 16 mase sikhuluma ngeinamba angiyona ngisho inkosana ngile kude la ngaba u50 ngiyangapha ko50 okuyiqiniso lokuthi ngampela naye umnikazi wethu usho kahle ethi hayi baningi kuthiwa bangaki mkhulu engicela ubhale ukuthi nginey'ngane phele kanjalo kuthiwa yisho inamba athi cha bhala nje ukuthi nginey'ngane so-ke omama-ke bayakwazi ukuhlala phansi-ke babhale bathi hhayi bangaki okuyiqiniso lithi-ke umzali akayinake ingane umzali uma ingane esikoleni ebona yenzi kahle akasondele oqala nje khona umthetho othi umzali akabambisane nothisha
lo mthetho lowo mina ngiyawuphasisa. Uqale wenziwa abelungu iy'ngane zabo bayihambisa bona ngqo esikoleni, bayilanda futhi ngqo. Leya nto leyana ngiyayibona mnje isiza kuphi. Isiza ekuthenini uyakwazi ukubona umntwana esikoleni uma enenkinga ukuthi wawunenkinga lo. So-ke nengane-ke imikubikele ukuthi hayi nginenkinga kanje, sukuma. Leyo nto leyo idalwa imimoya yabantu abadala. Bakhona abantu abadala akade beney'nto zonke kodwa bengafundanga. Into ingane ingaqala ukuya esikoleni kanti bangenwe yiyo vele iphazamise bethi ngeke kusize ngalutho lento, yeka phansi. Usabathe uyazama ushayeke ube nezinto ey'ningi kanti bafuna ukunikeza ifa labo. Kodwa uma uzothola umzali ozokunakekela, uzoshaya ibambe vele ecele cha, kuqala kwakungafundwa. Njengamanje sekuyafundwa. Le ngane maniyiphiwa. Wedokotela, abanye basa-angry ngoba sikhumbule ukuthi ukufika kwey'kole kwafika kwaphoqa abantu ukuthi bashintshe amagama, babe namagama esikole, amagama esi-Christianity. Uma befika abantu abamhlophe bantshontshe iy'ndawo zabantu la kwakhiwa khona iy'kole, kwakhiwa amasonto. So uthole ukuthi ungene umuntu yena othi mebuka isikole acabanga ukuhlukumezeka, abahlukumezeka bona bephucwa iy'ndaba zabo ngoba kufanele kwakhiwe iy'kole. Abahlukumezeka bona beshintshiswa amagama ngoba kufanele ube negama le-Christianity uma uzofunda. So ngiyajabula ukuthi i-address leyo ukuthi fanele umuntu sikhumbule i-history yethu, sikhumbule ukuthi kubalulekile ukuthi kuncengwe, kushiwo ukuthi hayi njengamanje-ke siyadingeka isikole. Cha, ilapho sisi vele sinayo inkinga yokuthi thina nje sinamagama amaningi kakhulu. Uyabo nje khona lasedibha nje lokuthi uma uyodibhisa iy'nkomo ibhunu liqambe igama lalo ngoba lingalali. Liyashintshwe lakho. Lingazi lokubiza kanjani. Uma uzodibhisa iy'nkomo lizokubiza ngegama lalo. Selihleli njalo lelo gama. Idlozi seliyadina. Uhambe esontweni ufike ubhabhathiswe kuthiwa le ngane njengoba siyibhabhathisa manje igama lesonto uHezekiya noma uJohane, igama lokubhabhadiswa. Lele ekhaya empepheni abangalazi. Okuyizinto zonke lezo ebesiphila ngaphansi kwazo abantu abadala abasenalolo laka. Okuyiqiniso ukuthi uma umntwana usenenkinga esikoleni asibuyele lapho ekuthenini abantu abadala bencengwe, abantu abadala benzelwe igobongo lokuncenga. Bayancengwa abantu abadala, bavume futhi mase bencengiwe. Ikwazi ingane ukuthi isanguluke zikhanye into zayo, ibe nekusasa. Ngoba noma ingaba isangoma, noma ingaba inyanga, sikujahele ukuthi akabe inyanga akabe isangoma, bazofika ngampela abantu abangasazi isiZulu. Uzobahlelela thini? Kuzongena iy'nhlobo zabantu, uzohamba amazwe lo muntu, uzokhuluma thini ngoba akakwazi ukukhuluma. Sefuneka ehleze nomuntu leceleni lento lena abanye abantu othi lo muntu lo usezoza iy'mfihlo zami, mina ngifuna ukuba nemfihlo nodokotela wami. Dokotela akasazi. Naloku translate-ayo awazi noma usasho kahle yini lento oyishoyo. Noma usasho ngendlela. Ikhona into uzwa ngalapha ngasekhaya kwaMashu eyayinemali kakhulu nje isakhona namanje inamatekisi. Yaba nengane nekhaladi lase-Newland East. Yayithi mivakashile ingane yakhe ekhaladi. Awu koba nzima kabe engakwazi ukuyikhuza. Athi anibize no-matric azotshela le ngane iyeke lento ayenzayo. Akakwazi ukuyikhuza ingane yakhe. Ngoba ingane ikhulumela isiNgisi yena akasazi. Uyolinda kuze kubuye umuntu owazi isiNgisi athi anitshelele ngani ukuthi ngidine kabi lento ebeyenza ngo-12. Isikothiwe nengane nokuthi bethini abengakwazi ukuyithethisa belinda umuntu ozo-translate. So kubaluleke ngalokho ukufunda ukuthi uma ufunda uyifundela wena. Ngicela ungayithathi iy'nkinga namhlanje because I think besikhuluma nje sibongela udokotela. Ngiphinde futhi ngibonge, thank you so much bahlali for i-support enisipha yona ne-support enipha udokotela. Siku-10,000 subscribers manje kwi-channel ya dokotela ku-TV, Dr. Mnguni TV. Siyabonga kakhulu. 10,000 akuyona into encane. If ungasubscribe, please subscribe. Kumahhala ukusubscribe.
sihleli ku-10,000 manje unjani ukujabula nje usuhleli ku-10,000 wakungiphikisa uma ngikutshela ukuthi hayi sizonyuka. Cha, ngakugcoba phela ngathi uyisangoma lesisale kude ngiyakuvuma ngoba amazwi akho awalokhuzana abaconsi phansi and le yokuthi ngivule i-channel yami eceleni kwakunzima nje kakhulu ngangasiboni isidingo ngangivele ngithi hayi ngi-right mina masikhuluma nawe nje ngi-right uthi cha yenza nawe ngithi hayi manje-ke ngijabule kakhulu ngoba ozakwethu abanye bangaphansi kwamanye ama-channel bangena kuwo bakhulume khona bangena ngaphansi kwawo njalo ukuze behambe kodwa mina ngiyimi nje la kweyami ngikusisi mangisuka kusisi ngingapha kwami ngiyaqhubeka ngiyaphambili abantu ngiyabonga kakhulu abantu ukungisapota bangisapota abantu kakhulu mhlambe eGoli benginabantu abalako 300 ebebevakasha eGoli bezongibona ngiseGoli mangilandela abantu abasibukayo la sinawe iningi labo abantu ababuka ngale mangifakile okukhombisayo ukuthi ke bayasithanda abantu ingakho kube kuhlungu kithi uma 300 wabantu wenza imali engaka mina kusho ukuthi ngimane ngihlele ne-mic kathi besadressile ngibe ngisho amahlaya nami bangikhokhele bafe bakhokha imali yokuhlola bakhokhe no-10 rand wamahlaya mina ngime nje lapha ngaphandle ngiloko ngisho amahlaya nje ngikhulula amahlaya phela sidle sonke imali engaka. Ngicabanga ukuthi-ke bengajabula Nkosi yami ngoba kuyameka phandle and nami ngigcine ngize sengiphatheka kabi ngoba basuke behleli phandle uyabona ukuhlala phandle ngo-4 ekuseni kuze kushaya u-12 ebusuku ukungena kunzima kodwa into engingayenza ngoba ngisuke bonke ngifuna baneliseke engakusho ilokho ukuthi-ke lokukhuluma kwethu lana abantu bayasithanda nathi-ke siyabathanda ingakho uma singangenanga sizwela ngoba sisuke sazi ukuthi bayasilalela futhi nezinto esiyikhulumayo zonke abanye bafika bezothi sezwe nikhuluma ngokuthi silungiseleni lokhu sinakhuluma ngokuthi abanye bavele beyirekhodi ishow injalo bafike neshow bethi nathi siyizele bese sihlala phansi siyilungise ngiyakuphakamisa nje lokho ukubonga futhi-ke ngiyasho ngithi uma siphila ziningi izinto abantu abasazozithola and siseyimisele ngokuhamba nabo kuze kufike ekugcineni kungabikho la okungothiwa asikho khona cha sikhona impela sizimisele ukunibonga-ke engaze bethi abanye abantu sithwele into esingayisho ukuthi awu labantu bavele besibonga basho ukuthi cha kubalulekile kuthini ukubonga ngoba akukho esingakwenza ukubonga nje kithi kuyisibusiso usisi ngiyambonga ngokungikhetha nje kubo bonke abantu ukuthi kube khona umsombuluko wamaqiniso ngalokho ngimbonga phambi kwenu. Number 2 ngiyanibonga nani ukuthi-ke nilandele lolu lwazi sinalo ukuthi nizoluzwa ngoba noma lingakhona ulwazi kodwa uma ningayiki umuntu alisebenzi lolu lwazi. So-ke ingakho kuphakamisa-ke ukubonga kakhulu ukuthi-ke akuqhutshekwe nje kiwe phambili ayibanjwe siziphethe izinto eyizosiza akusikhona ukulapha kuphela cha akukhona ukulapha kuphela esikhuluma ngakho sikhuluma ngezinto ey'hlukahlukene engadingi ukulapha ey'dinga nje ukuthi wazi ukuthi makunje kwenziwa kanje. Hayi siyabonga kakhulu ubukelwa abantu abakude nabaphesheya khona bebuza lana ukuthi abuya ngilahlekela amanye ama-message ngoba kumane kungena amanye ukuthi uyabasiza yini abantu abaphesheya. Ngiyabona nje lana kubabukeli bethu baboda bako-China bako-Manchester indawo nje ey'hlukahlukene bako-America. So sicela ukwazi ukuthi abantu abaphesheya akwazini ukubasiza nokuthi udokotela uzinze kuphi abafuna ukuya kuyena baya kuphi. Ngiyabonga. Yebo abantu abaphesheya
ngiyabasiza kakhulu nginendawo engayithola eGoli engikwazi ukuthi abantu baphesheya bethola izinto zabo emva ka 7 days. Ngisebenzisana kahle kakhulu nabo, kuba nendlela abenza ngayo, mina ngihambe ngiye ngale. Baningi kakhulu ukuthi babe befuna izinto bayithole. Ngaleyo ndlela nje ukuthi ngiyalimela iqiniso lokuthi umuntu akangafuni into zakhe kuze kuphela unyaka. Inendlela yokuthi ngenza kanje, ngenza kanje. Ngibuye ngihluphe nosisi ngenze njani, ngifike endaweni ethile kuthiwa ayihamba kanje. So-ke ngiyabasiza kakhulu. Njengamanje ngizinze ekhaya eNanda, lapha eThekwini, eNanda eMawoti. Ila ngikhona nje, angisukile khona, ngikhona unomphela. Kodwa makuqala isonto ngiba seGoli eSoweto, 3 days noma 4 days. Maqala inyanga. Yebo, makuqala inyanga. Amasonto onke eGoli maqala inyanga, isonto lokuqala enyangeni. Elokuqala nje enyangeni kuphela, bese ngibuya-ke futhi ngizoba mningi la ekhaya. Angaka plan okunye, mhlawumbe ngonyaka ozayo ngizoba namanye amaplani, kodwa kwamanje nje kuseyileyo ukuthi ngila ekhaya. Makuqala isonto ngiyale ngomhla ka 5 February ngizobe ngiseGoli futhi. Next year kuzoba kuLesihlanu, ngizofika ngoLesihlanu, uMgqibelo, isonto, Msombuluko, uLesibili bese ngibuyele emuva. Bengizofika cha uFebruary, uJanuary ngisafuna ukuphumula nje. Hayi siyabonga ukuphumule nawe ukuthola ukuphumula. Kakhulu. Hayi kuhle kakhulu lokho, kuhle kakhulu, siyabonga. Yeah. Siyabonga kakhulu ngolwazi, siyajabula ukukubona ukhuphuka uya phezulu, uhlonishwa ey'ndaweni ey'nkulu. Kuyasijabulisa thina lokho. Ngiyacabanga ukuthi uyogcina uwatholile wona amakhathakhatha ukuthi sithole ama-subscriber, simane nje wonke ama-channel kuthiwe wonke ako 100,000 yabo. Kuthiwe nje wonke. Bathi umuntu athumelele nje bungafika ubuthongo uma engasubscribe-ile. Athi uyobheka ukuthi hayibo ngaxoshwa emsebenzini izinto zami zabhede, kuthiwa hayi awusubscribe-ile, indaba isemuva. Indaba ikumsubscribe, hamba no-subscribe. So guys, please do subscribe ku-Dr. Mnguni. Siyabonga laba sebe-subscribe-ile. Congratulations ku-10,000. Asinyuke siye phambili nje, anyuka ama-subscribers. Ngiyabonga nami abasubscribe-ile kuma-channel ami, Thenjiwe TV, Thenjiwe Comedy, noThenjiwe Unplugged. And ngiyazi ukuthi abanye abantu bathi hey, wasuba nama-channel amaningi kangaka. Ngenzela ukuthi uma ufuna i-comedy uyazi uyaphi. Uma ufuna izinto zolwazi lwezinto zesiZulu nesintu uyazi uyaphi. Uma ufuna ukungibona nje nguMathenji, ubone iy'tori zami zamagoda ami ukuthi ngawathola kanjani, namakhathi ami, ubone my travels and everything, uyazi ukuthi uyaphi. So ingakho ama-channel ahlukene. So please do subscribe and support us. Siyabonga kakhulu, siyanithanda. Sicela before uvalelise dokotela, ngiyacela bekufanele senze ishow le yomlilo wequbula, but ngiyacabanga ukuthi kuyashisa lapho, ukhathele. Ngicela siyithole lolunye usuku kulona leli sonto. Hayi-ke ngicabanga ukuthi ngicela ukuthi siyenze ngoLesihlanu. Okay. Ngoba sohambela ngaseManguze uThenjiwe TV uye manje bangicele njengobhuti omdala wakaThenjiwe TV ukuthi ngihambe nabo so eManguza-ke sohamba ngoLesithathu, bese kuthi-ke ngoLesihlanu cha singayenza ngoba eManguza mhlawumbe sizoba busy khona nalabantwana. Sekuyiy'khathi zokhisimusi, abantu bayahlukanisa, bayagroova nangoLesihlanu. Sizoyenza nje kahle next week Monday ukuze sibe nesikhathi sonke. Umlilo wequbula sizowenza next week ngoMsombuluko. Ngoba i-topic esiyenza siyikhathele sesiyirobha because into ebaluleke kakhulu. Sizoyenza next week. Bese nje sizoqala manje sase siba nazo izinkinga lezi. Ngicela-ke usinike nje i-advice ukuthi ungasi-advise ngani nje nathi ukuthi one day sibe oprofessor.
Hhayi labo phutha bomculo kuphela, nathi sifuna ukuba odokotela, o-Dr. Khumalo, sifuna ukuba odokotela bamajazi. Asifuni ukuba o-Dr. Malinga, sifuna ukuba odokotela njengawe nathi. Iyiphi nje i-advice ongasinika yona ukuthi nathi sibe nje ngelinye ilanga? Cha, ngasho ngithi ukubekezela kudala impumelelo, ngasho njalo. Ngithi ey'meni zonke odlula kuzo ungayishiyi indawo yakho. Like lasho njalo iBhayibheli lathi uma umoya wombusi ukuvukela ungayishiyi indawo yakho, ngoba kuyenzeka uyiqale into kuvuka umoya wombusi ufuna ukukuphazamisa kulento oyiqalile, ugcine usulahla ithawula uthi hhayi vele bingeke ilunge lento, noma hhayi ngiyahluleka ngiyayiyeka. Ungayishiyi indawo yakho. Indawo yakho-ke isiphiwo uNkulunkulu akuphe sona. Ungasishiyi. Kunabantu ukuthola ukuthi ka-matric bayabhala mhlambe ahluleke ngo-3, kushoda ama-marks yawu-3, athi ngiyayiyeka. Omunye ethi hhayi ngizolungisa wona lo 3 osele, awulungise kuvele kusale nje u-2, athi ngifuna ukuthi kuze kulunge, nangampela azawuthola, azalunga ama-marks akhe, agcine sekwazi ukuthi angene e-university. Ngani njalo? Ngakho ukubekezela, kubalulekile ukubekezela. Number 2, ukulalela thina la nokulalela izinto zesintu kuyasiza ekuthenini khathi sikhuluma khona ukuthi sikhulume ngento ungathinteki indawo, kodwa khona esikhuluma ngayo ikuthinte, ibambisiseke le ukuthi le ngithintayo konje ekugcineni ilungiseka kanjani, bese uyayilungisa. Ngoba kubaluleke kakhulu, sonke siphila emhlabeni. 2, siphila nabantu abasithandayo, siphila nabantu abangasithandi, siphila namadlozi amahle, siphila namadlozi angemahle, siphila nabantu abaney'nhliziyo ezimbi nabantu abaney'nhliziyo ezinhle. Okungukuthi uma uzokwazi ukucaphela ukuthi la angilungise abenhliziyo embi bophile, la angilungise idlozi elibi, la khona umuntu wangifisela lutho ukuze ngiye phambili, uyakwazi ukuthi angilungiseka, angeke umuntu, angeke umthandazi, angiyikhulekele mina. Ngoba khona ezinye izinto ey'ngadingi ukuthi ukhulekele umuntu. Ungahamba uye kumuntu akukhulekele kufane nje, uhambe uye enyangeni ungasizakali, kufunala wena ukhuphukele entabeni, uguqeke edolo phansi, utshele uNkulunkulu ukuthi Nkosi, nakho la engize khona, nakho la engingambethe khona, nali ihlazo lami lalikhona, ngixakwa ukuthi nokuthi, uNkulunkulu akulalele. Nanokuthi ngiye ngisho ngithi abantu abayifunde lento yokuthi uNkulunkulu uyabanja isandla siphulwe, usiphule kanje isandla sakhe, ucele. Ukwenza njani-ke lokho? Ukuzila ukudla. Uma unenkinga ubona ukuthi suhambe kakhulu ayilungi, uke uthi ake ngime ukudla, mhlawumbe usuku lokuqala ngimile, usuku lwesibili ngimile, usuku lwesithathu ngeke. I-fasting ka-3 days inamandla ngoba iphethe uyise, indodana, umoya ongcwele. Kufunakala wazi ukuthi lapho uyaphumelela ngalokho nje kukodwa. Izinto lezi zakho ezenziwa ngeke ubanjwe lo muntu ibhande, kodwa wena mhla waqondana nesimo sakho bese uyalibamba ibhande, uzokwenzeka umangaliso. Umehluko futhi uzowubona. So izeluleko zami zinjalo, zithi ungayishiyi indawo yakho, noma kanjani uNkulunkulu uzoba nawe. Ngiyanithanda. Sesiqala uDisemba, ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu abe nani, anilondoloze, anenzele imanga. Number 2, anigcine nisazohamba indlela ngey'ndlela. uNkulunkulu anisize, abe nani. Siyabonga kakhulu. Ngibonile-ke kwenye indawana uSisi Thenjiwe esebaleke nemali-ke yesitokofela somama. Bakhona-ke abasazongena kuleyo nkinga leyo yokuthi bedlale, uyashaya i-date yokuthi abahole, imali ayisatholwa. Ngiyakukhulekela-ke nalokho ukuthi kungenzeki, imizamo ubuyizama, uyeyimali, ulahleka kweyimali, konke uNkulunkulu akubiyele, konke obukuhlelile kwenza njengoba kunjalo. Inkosi inibusise-ke. Siyabonga. Siyabonga kakhulu.
Kusazoba mnandi kakhulu-ke ngoba kule masonto nje azayo sizobe nathi sinibonga ngokuthi kube khona mhlawumpe ozoyitholela nje noma i-airtime noma igrosa yakhisimusi ukuthi nathi sibonge ukuthi hayibo sibambisene kamnandi kakhulu kuleli page unyaka wonke nisupporta. Kumanje nje kuThenjiwe TV sine-competition. Yodwa le competition eyey'ngane ezingaphansi kweminyaka ewu-10. Uma unengane sorry ngibhale inamba la ningabone ngathi ngibheke awkward. Uma unengane eneminyaka ewu-10 sicela uyishuthe ivideo. Oh yenzani le phone number manje? Sicela uyishuthe ivideo isho iy'thakazelo zayo. Sigqugquzela abantu ukuthi bazazi ukuthi bawobani, sigqugquzela iy'ngane ukuthi ziyiqhenye ngokuthi zobani. Then kuzowina iy'ngane ey'mbili kuzovota nini, zizothola u-500 each. So ngicela nilokhuze. Uma unengane noma kunengane oyaziyo under 10, usishuthele yona nje isho iy'thakazelo zayo ukuthi eyakabani, asithi ayishe zethu, sithi ayishe zayo. Then usithumelele yona-ke leyo video, then thina-ke sobe sesiwafaka la abantu bavote ukuthi iyiphi ingane ewinayo iy'tholele u-500, kuzowina ababili. Siyabonga kakhulu, siyanithanda, sinifisela okuhle kodwa inamba yakaThenjiwe TV iyona le engiyifakayo manje la, u-076792578. Kodwa-ke ngisazoyiposta kahle nakuyona i-channel. So please, if kunengane nje under iminyaka ewu-10 ayisho ilokhuzana. Futhi ngingafisa kakhulu ukuthi nabahlala phesheya basingenisele iy'ngane zabo, fundisani iy'ngane ukuthi zobani, fundisani iy'ngane iy'thakazelo. Isithakazelo-ke bakithi asinandaba ukuthi zisho isithakazelo sababa ngempela. Ayisho nje isithakazelo salo baba owayinika yona ingane. Asiyena thina utatakho. Wena decide ukuthi isho siphi isithakazelo ngoba ngiyazi ukuthi ezinye iy'ngane zinobaba ba-modern one, ezinye iy'ngane zinobaba bangempela nobaba bangempela. So kukuwena ukuthi uyishiso siphi isithakazelo. Siyabonga, siyanithanda. Princess Buhle, thank you so much. Thank you for the super chat. We really appreciate you. We appreciate your support. Thank you so much. Siyabonga, siyanithanda, sinifisela okuhle kodwa. Once again, Dokotela, siyakubongela. Usifundisile ukuthi nothing is impossible uma nje ukholelwa emaphusheni akho. Itifiketi zizogcwala i-room divider. Iy'thombe hayi kwamnandi la ekhaya. Thank you so much guys, we love you. So nibona next Monday senza umlilo wequbula, but for now please do not forget to subscribe Dr. Mnguni TV. Sesomshintsha kodwa sezoba uProfessor Mnguni, ningathuki mase nibona uProfessor Mnguni, kube uThenjiwe TV, kube uThenjiwe Comedy noThenjiwe Unplugged. Thank you so much. And subscribe please nakuThando Comedy, ubaba ka World Cup. Please support Thando Comedy. Not only is he a great comedian, but he's such a great person as well. Please do support. Ka YouTube usubscribe noma kuma channel amahala kaki kumahala. Thank you. Good night. Angiqedi phela mina ukukhuluma.